Babukeli be-Select Africa TV kama ngokwazi nguThobisani wakamthembu elenjabula ihora sikhona abafethu sila workshop niyazi Bhinca Day usuku lwa navigator abafethu ngiphethe insizwa ke abafethu lensizwa ke idume kakhulu lapha ku TikTok yazi yacula iye imemeze kithi asazo ngasebenzile bathi Thishakazwelonke phutoma sikubingelele sikwamukele la ku Select Africa TV before mthembu yaphila right mfowethu uthando lingaka ngiyabona abantu mfethu ngendlela abakwamukela ngayo mina ngikwazi esikoleni mfowami ngazi shuthi ukusebenza nje nokwenza into obuyithanda ngoba abantu mabathanda bazokuthanda nabo. Lalela ke mfowethu wena usesikoleni ufika kanjani uthando lwamaskandi kwena? Umaskandi mfowami ngathi wona omqala omdala kunesikole. Ngoba sithi nasikhule singabantu abashaya ingoma nje ngapha kithi uLundu wacesa. Kwafika ke lapho ukuthi ngiyofunda khona ema-university kuthe ngonyaka ka-2016 yilapho ngaqala khona ukungena e-studio. Ngenza ingoma lapho yokuqala ngathi i-album yakhona ephelele yaze yaphuma ngonyaka ka-2017. Lokho elandelana kenye ngayikhipha ngo-2019 esithathu i-album ngayikhipha ngo-2022. Ngicabanga lezi ingoma abantu abangaze ngazi umtswarelo nosemblokile zingoma za last year lezo kanti mina sengimdala. Umdala mfowethu kulento ngithanda uthando mfowethu olunikeza izingane esikoleni ukuthi zikwazi ukuthi zikwamukele ngalendlela owenza ngayo zikwazi ukuphasa izifundo zakho but uyinikeza lolu thando mfowethu lokuthi siphila kanjena manje isuka blend. Ngicabanga ukuthi mfowethu ngilento engiyiyona mina ngenxa kathisha manje angikwazi ukungabaza lokho. Ngithe ngonyaka 2012 ngihlele ekhaya ngingenayo imali yokuregister ngathathwa umuntu owayengifundisa wangikhokhela yonke into ngalowo nyaka. So ngayibona lento ukuthi no uma othisha benothando impilo yaqhubeka phambili umuntu akamasithole ngaphopho ngona. So angikwazi ke nami ungabathanda abantu ungabasizi ngibe nami ngathandwa ngasizwe. Mana ke uthisha omkhulu wena uma uyenza lento noma ozakwena esikoleni bakwamukela kanjani because noma wenza ama video akho lapha ku TikTok sibona sebeze bathatheka even nozakwena esikoleni ukuthi no man lento le yinhle awubatshela abantu mhlambe ngaba ukuthi mfowami yimo sesuke wavelele ebalazweni kodwa ngifike lapha mina 2017 abantu bakhona bebeyinto eyodwa nje uthando bayasekana kanye ngoba ngikhuluma nawe nje ngihamba nayo umphathi wami noma ikuphi ngihamba khona usuke khona engeseka ethi indoda yenza lento yenza ngisho kuthiwa ngisesikoleni ngiyasebenza ngisho kuthiwa ngizophuma u2 ebusuku usuke khona ehleze ngilindile. So isupport nothanda abanalo abaqali ngoba sekuvelele ngami into ibivele ikhona ngelesa sikole. So ngicabanga ukuthi iyona into eyenza ukuthi kusebenzeka kalulu. Ngiyafisa nje athi nakwezinye indawo abantu bengazwana ngoba egcineni akukho ngathi bothisha kungenxa kungengane yomuntu omnyama. So uma senizola izimpi nina ngaphakathi esikoleni nilwe ngeingane sekulimala izingane nina ngoba yena impilo yaqhubeka. No mfethu uyazi into engimangazayo uthisha but wafika washintsha yonke into esikoleni abantu baba wena izingane zaba wena. Ungathini kwabanye othisha uthini ezinganeni mfethu ekhaya njengamanje Nkosi uthola leli thuba mfethu ngicela ukukhulume nezingane ekhaya. Izingane ezifundayo mfethu ngisho ngathiwa ke emhlabeni uhlakaniphe kanjani uma ungayimisele into yenzayo ayilungi. So ukuyimisela sikufuna kubo ukuhlonipha ukuzehlisa ukuzazi ukuthi mangise esikoleni ngiyokwenza ngiyofunana umuntu owenza njalo ngisho ngathi udonsa kanzima kanjani ugcine ephumelele mfethu yilokho nje ngakusho kubona ukuthi abayinikele into abayenzayo. Ngala emva kwethu mfethu sibona insizwe ezihle kakhulu ezihlobile siyakubona nawe ugezile umuhle awusitshele ngalezi insizwe esemva kwethu. Ngathi mfowami seyizibusiso lezo la emva kwami insizwe egqoka ibrand yakwamini ngofAfrika ukhona nomphathi wazo wayo phakathi kwabo okuwumfowethu ke kimi. So yonke lento esiyenza ngothando lingakuyibona ikhula nje siyenza isuke ekhaya iyuthando uthe ngumphathi ngapha empahleni aphinda ngilekelele kakhulu futhi emsebenzini engiwenzayo womculo. So nathi nje ngisho insizwa lezi ngigida nazo sidlezi igqokele brand ngoba iyona esisibeke kuleli izinga sikulona. So ngiyayibonga kakhulu angazi ngathi mfethu si Select Africa TV siyalibona mfethu uthando lwakho kubantu siyabona wenza okuhle emphakathini siyabona nje okuningi mfethu okwenzayo sikufisela inhlahla mfethu. Ngiyabonga kakhulu mfowami bese ngithi kulonyaka ngiza ne-album cishe izophuma nje ngale kupheleni kaMeyi noma ekuqaleni kaJune angabi nayo show ngedate kodwa nje ngibathembisa okukhulu abantu ukuthi hey kulonyaka impela ngathi size kabi lokho abakubona la abakwaziyo kuncane kunalokho okuzayo. Babukeli be-Select Africa TV into engithandayo ngalensizwa bafethu uthando lokuyona ukwenza into yenzeke ezinganeni because into ebalekile esikoleni ukuthi wenza ithi izingane zikunderstand ziyithanda into eziyenzayo zi-understand futhi ziphasa kahle mfethu izingane zakho ngenxa yakho nje.
athi angijabule khona nje athi ngidibana nenye nje yazi ifunda la UKZN singithengele udrink lapha ethi ayithisha namanje ngisenza lokho wathi angikwenze ngithanda umsebenzi wami kaphambili wemfowethu thina sikhula kwakunzima kabi ukusondelana nothisha mhlawumbe ingakho nje sasifeyile esikoleni kodwa nina niyakwazi ukuyenza lento ingane zamanje ziwiki kakhulu ngekwenze lokho ngoba makwayiphatha kabi thina sasingakwazi into okuthiwa kuyibulala istress nani ingane so manje mawungathuza ngaleyo ngqondo uyobulala abantu abaningi emhlabeni wethu siyabonga kakhulu babukeli beSelect Africa TV uyasubscribe usilandele inkundleni zokuxhumana sikhona ke bafethu sila workshop njengoba sibona insizwa zizinhle kanje senze show ukuthi asinilethele zona Select Africa TV 100 sharp